Owake walibambela lenkosi okanye president yamabhinca uK Wabantu. Ucela ushwele ke kuNdizo Mchunu onguye ke osesihlalweni ke sobu president of the Bhinca Nation ukuthi ke ambuyisele. Ukhumula kuK ongazange ke afune ukuswaya esihlalweni mhla ungizwe ke embekile zibambela njengoba ungizwe ke wayebheka phesheya eUSA. Nansi Vithu Wangehlisa esikhundleni sokuba umongameli bese ungangenzi isekela. Ngeke ngangitshela ulibele mfowethu kanti uhlamba ugogo. My president. Yabo. Ukhuluma nesekela la. No. Amasekela bokala kabi. Umbuka ihlo lesekela. Noma ngabe yini khona. Noma ngabe induna. Noma ngabe umongameli osekelo isekela mongameli ukubuka ihlo la wangehlisa esikhundleni sokuba umongameli bese ungangenzi isekela. Ngeke ngangitshela ulibele mfowethu kanti uhlamba ugogo. Ngiyaxolisa amagama akho watholile ade wakhuluma umkhawa wami saliwe. Yabona mfowethu ngiyacela ukuthi ngiyaxolisa ukubuya ngomzimba wakho. Angingazi ukuthi unogwaja kanje. Ukuba ngifika ngamahashi. Sasike sabuya lesikhulu. What is that for? Senyanyisa ududu jikelele. Azakwazi. Awumbuyisele phela esikhulu. Angizwanga Awumbuyisele. Athi uyalilemelika. ngiyenya manje. Ngikhokhobale ke nawe. Ngiyacela. Wasuwa destination okhuluma into ayiphilayo edlula. Hey, Njengishaya ihlombe ngavela ngafukwa iqantu ngingaliphinde ngesibili. kodwa ngasala ngabamba kahle. Angikhande igama phela. Awubambanga kahle. Wayekusela wangehlula. Nami ngilwela ukuthi uyangehlula. Kodwa imphatha kabi ke lena. Ungabe sangishuthela ngisho esekeleni. Futhi bo ngongoshe we-food security. Ngibela ndleni lakho. Yabona ukuthi upheke kahle la catering. Ungqobose wakho. Hayi, mina ngizothatha ngikunika wena.